Wathi angithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhola umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke. La kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshweni bingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu. Umshana wakofuze omashiya mahle sengathi azoshumayela. Angihambi ke ngedwa namuhla ngihamba nomuntu omkhulu ubaba uNhlanzi umbulambi Nyathikazi inhliziyo sokhavuzela umzazeli kwaqaqaqa phuma etsheni hayi wathi akubaphakamisa siyathokoza mbamba. Niyaphila kodwa baba uNhlanzi onyakeni omusha. Siyaphila unyaka omusha sibonge uNkulunkulu esigcinile namathonga sakwazi ukubona lo nyaka siphila sicela sigcine njalo mbamba. Baba uNhlanzi bese kuyisikhathi eside kakhulu sigcinile ukufika la kwempunga yesintu sigcine ngonyaka ophelile. Ngonyaka ophelile. Abantu abaningi bese bekhala lokho kungenze ngabona ukuthi izinkulumo esifika sizozethula kunabantu ezifika kubona ziyithola indawo. Yebo akubona bonke abanye bazibeka amabala ngesizathu sokuthi vele basuke bengabizelwe sibizele bonke abantu asuchaza kakhulu asingesikwazi ukuchaza futhi ngeke bakuthande bonke abantu laba esuke sithunywe kubona bayizwa into esikhulumayo futhi abangayizwa alikho elibi ukuthi phela sibizele wonke umuntu thina ngesithanda wonke umuntu asiyona imali kunjani nanokuthi ke futhi esisuke sikuzele la isiminya ngeke sifike la emehlweni abantu sizokhuluma inkohliso ngesizathu sokuthi sifuna ukuthanda abantu thina sifuna ukuthandwa ushembe nasiphelele kushembe namathongo ethu kuphelele konke baba uNhlanzi baba ngokujwayelekile uma ngikubiza la ngisuke ngikubizela ukuthi uzosicacisela kabanzi ngezinto ezithinta inkolo kwazisa inkolo kaShembe emhlabeni wonke jikelele ayikho enye enkulu ukudlula yona ayikho enye efanele umuntu ompisholo ngaphandle kwayo. Kunjani? Buke kubaluleke kuthina siyimpunga yesintu ukuthi sikubize kuze uzokwazi ukuthi usicacisele kabanzi ngezinye zezinto eziyinkambiso esisuke singakwazi ukuthi sizichazele wonke umuntu. Yebo kuba khona ongakwazi ukuthi sizichazele wonke umuntu esisuke sizidinga umuntu osuke seyilunga kodwa esisuke sizokwenza la sisuke sizogxila kakhulu kulezi zinto lezi ezivuleleke kona wonke umuntu osontana ongasona yebo ngenhloso ukuthi sisuke sifuna ukuthi abantu baqonde ngoba baningi abantu engingakabi isikhathi sokuthi bafinyelele kuShembe kodwa bazofinyelela abathi befinyelela bafinyelele inkambiso beyazi ukuthi ihamba kanjani. Namuhla ke baba uNhlanzi sizoyixuba lento sizokhuluma ngobunazareta ngomuntu oyinazaretha bese siyibuyisele nangapha esikweni siyibuyisele nangapha kweminye yemkhuba siyibuyisele nakwesintu kodwa sihlanganise siyibube ngabhandilini. Laba uNhlanzi kunomuntu oshayile la kwempunga yesintu wathi impunga yesintu ngiyafisa ukuthi nisithintele nobaba uNhlanzi ngendaba engake ngayizwa kuthiwa uma uyinazaretha sekufika isikhathi sokuthi uhambe uye kogana awuyiganisi umoya mawuyinazaretha. Ngifisa ke baba uNhlanzi usithathu sibeko ukuthi ungabe ngempela ngokwenkambiso kaShembe umuntu onemimoya yabantu abadala uma sekufika ukuthi ahamba aye kogana ungabe kuyiqiniso yini ukuthi uma usuyinazaretha awuyiganisi imimoya yabantu abadala. Bese uphinde usitshele futhi ukuthi uma kuukuthi awuyiganisi ngempela uma usuyinazaretha bungabe umnazaretha buhlangana kuphi nezinto zakuba umuntu. Ngiyabonga Mbanja futhi ngijabula kakhulu Mbanja sikhulume lento ngoba lapha esontweni lento ihlupha kakhulu ukuthi sigcina manje sesingenelela ezintweni zemizi yabantu noma zemimoya yabantu. Ngizoqala nje manje eqaleni ngiyathanda ukuthi ngiqala umuntu ekhula ngabe uyinkosana noma ngabe uyinkosazane noma uyinhlayisuthi kodwa engizama ukuchaza ukuthi ngiyacela ukuthi amalunga ebandla lamaNazaretha alungise imimoya usakhula nje Mbanja ngizofika kulesigaba okhuluma ngaso sokugana noma sokushadisa ngoba kuhle kakhulu umuntu uma seshadisa imimoya
ayishadise futhi esenayo umuntu azokwazi aqhubeke naye noma umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane esesesigabeni sokuthi agane noma ashade. Ngifuna ukuyiqala ekuqaleni nje manje. Ya ngicela kubazali ukuthi manje ngicela ukuthi abazali balungisele izingane imimoya amakhaya ngamakhaya. Ngoba sinenkinga uthola ukuthi egcineni manje umakoti usushadile nomakoti umakoti uyahayisa uyabona lonto umakoti akasabathula abantwana umakoti usiyanuka emzini ile yamoya yakuba umakoti engalungisiwe laba bayafihla izalukwazi omama laba nobaba ukuthi lo mntwana uhlushwa yimoya ushada nje bayazi bangakutsheli ngoba bekufanele imbize umkhonyana lithi umkhonyana njengoba sethuthe baba uhambisa noma isicelo sinenkinga lo mntwana lo inkinga anayo unemoya nase esikoleni uhlale ebuyiswa ehayiza ngoba uhlushwa imoya sicela ukuthi umkhonyana uma kuthi uyamthatha usilekelele sikwazi ukulungisa imoya yakhe noma sinike ithuba siqale silungisa imoya yakhe ngaphambi kokufika esigabeni sokuthi nize nilobolane ngcine nishadile. Omunye umuntu ngixolisa baba uNhlanzi ukungena emadiveni yamba into yethu vele thina abantu abampishwa ngenze lo mbuzo ungaze udlule uyabona kanti umbuzo lo obalekile ekuthiwa ngubuzo yamba siyakuzwa baba uNhlanzi kwimpunga yesintu yakhuluma ukuthi asilungisele izingane imimoya thina sesingama Nazaretha sesiyakholwa usho kanjani ukuthi asilungise imimoya silungisele abantwana bethu ekubeni thina sesingama Nazaretha ngoba abantu abaningi bathi uma usuyinazaretha uyilungisa indaba yemoya kanti banjwa kufanele sicacise iqala ukuthi yini imimoya uma mbanjwa wenza isithebe wenzela abantu bakini abalelo uthulini imimoya le wenzela imimoya yabantu bakini njengoba usukholwa ila afana khona imimoya ngempela uyinake kakhulu mbanjwa ngoba ubona abantu benenkinga kangaka nje esontweni benikela bahlushwa imimoya vele isonto lelungisa imimoya imimoya nemoya ilungiswa ngempande yalowo muzi ngokwehluka kwayo uma ukholo ilungisa impela imoya uma ukuthi lo mntwana afanele umisele ukuhamba lwegobongo menzele khona eyinazaretha umnazaretha kanye nesiko noma nenkolo noma nezinto zazakini ngakushayisana manje uma umuntu ngoba sikugcineni manje sinenkinga awumakoti abancane abaganile babathula abantwana babalekela igobongo ngoba bathi bayakholwa kodwa ekugcineni kumanje baba uNhlanzi abanye babuye emendweni banenkinga abanye bakhona emendweni bayanuka kuthiwa bayathakatha bengathakathi igobongo liyashaya manje angekhathali ngabe ugcotshiwe umfundisi noma umvangeli noma umkhokheli noma uyakholwa noma umkholwa abantu abahamba umuntu alandele ukukhamba adle impande abantu bakubo abese yakholwa ayikazi beyinkinga nakancane nje lonto abese yakholwa ngeqiniso ushembe ngeke azabalekela ushembe uthanda wonke umuntu kuyima kufika esigabeni sokuthi wena manje usufika kusona ngeleso ukuthi imoya iyashadiswa yini ngoba sizoshadisa nemoya wathi imoya yakho mingalungile embanjwa yami ilungile siyishadisa lapho phela manje ungidalela inkinga ngoba mina ufika nemoya engalungile mhlawumbe yami imoya ngilungisile abantu manje abalungisa imoya bese bancane mama nobaba balungisela izingane noma ngazi no phela imizi nemizi eminyane inobulawo eminye igobongo ukuhluka kodwa umuntu nomuntu umuzi unempande yakhona kufanele uyidle ehlambulula idalo zakulowo muzi ukuze zihlanzeke phezulu umuntu ukuze zingamhluphi uma ehamba endleleni ngoba lento edala manje isichitho iyasidala isinyama iyayidala inkinga kumuntu lento yagobonga abayibalekelayo athi umuntu ngiyakholwa uma ukholwa udla kanjani umuntu kodwa besha bejova bedla amaphilisi umuntu akalungise manje abayilungisa imoya abantu ukuze isonto libe mnandi yabo baba uNhlanzi baba mbanjwa kunomuntu baba uNhlanzi ozothi sengitholile mina ukuthi nginemimoya mbani uyabona uma umuntu baba uNhlanzi unemimoya mbani kuba khona isikhathi noma isigaba la imimoya yakho uthola ukuthi ifuna ukuhlanjululwa indlela thile omunye uyavezelwa ngokwasezibonakalisweni uthola ukuthi abantu bakhe mhlawumbe bazofuna ukuhlanjululwa emfuleni bafuna ukuhlanjululwa empophomeni njalo kuya ngokuthi abantu bakhe bafuna ukuhlanjululwa ngayiphi indlela bese umuntu avela athi mina ngiyinazaretha ngangena mina emanzini ikuphi ke lokuhlambulula lokho esekuthiwa manje ngihambe ngokuhlambulula ungakwazini mhlawumbe ukuthi usikhele phezulu noma ukhenzikeni kuloko ukuthi ukuphi umehluko phakathi kokubhabhadisa nokolungisa into emimoya uma umuntu unemimoya kungabe kuyaphoqa yini ukuthi uma kufanele ungene emanzini ungene ngokwasesontweni noma kufanele ungene
ngokuphiwa okanye ngokwendlela eqondene nokwabantu bakho ukuthi badingane? Hayi. Manje into le efuna umuntu nje umqondo athi impela ukujula ngomqondo. Into elula ihluphi lona. Uma unemoya manje, sinemoya sonke. Ayikho umuntu ongenemoya siqale lapho. Ukubhabhadisa uqondene nesonto. Usuphiwa ugcobo, uphiwe ingilosi, uphiwe ingilosi yasesontweni. Lokho kuhlambulula noma ukugeza abantu abakuwena. Uqondene nedalo namathonga abantu bakini abahamba bengcolile. Uyabona manje lento esho isha kakhulu khona kakhulu lesontweni. Bafike babanikelele manje, babathethela amacala. Bangabagezi kubona. Uyayibona lona. Abakwazi ke lapho ukupick up kahle bafike kuwena nokukhanya. Ngoba umbanikelelini bathethela amacala bakhipha esigodini sosisi. Hamba uyobageza. Bayagezwa abantu abadala. Ngoba bazofika kuwena nemithwalo ababethakatha bafike nemithwalo yokuthakatha, ababetshotha bafike nemithwalo yokuntshotha. Bafike nayo yonke imithwalo kuwena ngoba awubahlambululile. Angithi uma ungenisa abantu abadala uba nembuzo yokubageza, ube nesithebe sakho, ube nembuzo yokubalanda. Manje nakuwena emzimbeni ngoba umzimba lo mbanje uyini? Umsamo. Umzimba nje wakho umsamo, uwona uphila umsamo umzimba. Udinga ukuthi na uhambe ngezigaba zakhona. Uyayibona lo nto manje? Sengithi ukuthi ukugeza kanye nokubhabhathisa into embili ehlukene. Lapho usuyophiwa ingilosi, uyophiwa imiyalo, uyohlanjulwa izinto ozenza wena qobo lwakho. Hayi abantu bakini wena qobo lwakho izintathu uzenza ezimbi nezinhle ukuthi manje usuzoshintsha uphile kanje bese ugeza abantu abakuwena. Uthole futhi umuntu ukuhlukana phakathi kokuthandaza wembanje kanye nokufundisi nobushumayeli lobuvangeli. Ingilosi zalabantu asifani. Nokusebenza kwazi akufani. Angithi yabona manje. Yabo manje umvangeli unendlela yakhe yokusebenza, umshumeli unendlela yakhe yokusebenza, umthandazo unendlela yakhe yokusebenza, umfundisi unendlela yakhe, nombishop unendlela yakhe yokusebenza. Angithi yabona labantu baphiwa ingilosi ezingafani. Yabo lokho kugeza abantu abadala idinga umuntu omthandazi okwazi ukukhulekela abantu. Okuphiwe ngikhuluma ngendaba nokuphathisiwe ukuthandaza. Angithi yayibona lona. Engeve ukuthi usungathatha noma ngabe yimuphi umfundisi webandla. Kufana nawo umshumeli, khona umuntu omshumeli umbonje futhi nokuthandazela abantu unako. Uyabo? Uthola umshumayeli futhi nokuthandazela abantu ukuphiwe. Kodwa manje akukho umuntu omshumeli okuphiwe ukuthandazela abantu. Uyabo? Khona uthi ugcine nje la kushumayeli. Uyashumayela kuphela. Manje kuthiwa akuze kuthena kusiza abantu ukuthi abathandazele akanalo lolo xobo. Yabo sengithi ukuthi kubalekile ukujula nawe umuntu umfuna izinto uyibheka amehlo kamoya ukuthi lento ukuze ihambe kanje kumele ukuthi ihambe kanje. Babunhlanzi omunye umuntu uzocaphuna lapha enkulumeni yakho ukuthi bayadinga abantu ukuthi babageza abantu abadala la kubone igazi ngoba bawumsamo. Uzothi omunye mina ngihambile ngawunikela ngathi ngicela ukuthi ngale mbuzi ngicela ukuthi ngalomnikelo ngiyabageza. Okwesingakhi lokho okhuluma ngakho? Sengihambisile imbuzi yokubageza. Uyabageza lapha ngokomoya. Izinto ezinikelayo zisebenza kakhulu ngokukamoya. Lapho uyobageza enyameni kuwena, laba basegazini kuwena. Angithi uyayibona lona. Angithi njengoba manje sithi wena kubalitha abantu ukuthi beze njani balidla igobongo lasemakubo ngoba impande asifani. Angithi uyayibona into njengale sengithi usuke wena udlisa abantu abakuwena egazini lakho. Ubahlambulula abakuwena ngaphakathi. Uyabona lo nto uma ukuthi wena uyobageza manje uyobageza enyameni kuwena. Uyobadiliza izinto abaziphethe kuwena ezimbi. Ngiyanihlamba nonke ninaniphethe izikhwama ezimbi nithakatha nenza yonke into engalungile. Ngicela ukuthi nigezeke nibe ingilosi ezihle phezulu komzimba wami. Lapho ugeza umoya wabo lo uvunguzayo. Uyobanikelela bathethele bacala ubageze umoya. Kodwa emzimbeni wakho udinga ukuthi ubageze. Angithi Babunhlanzi mbanjwa angikubeke lokho. Nama ingiphathi kahle lento yokuthi abantu bathi uma uyiNazaretha awuyiganisi umoya. Hayi. Uma uyiNazaretha awuyilungisi umoya. Asifikanga la ikhulume mbanjwa, ikhulume. Ukuthi abantu abaqondi lento idala ama divorce. Ikhulume mbanjwa. Lento mbanjwa umuntu ngaphambi ukuthi bathandane enyameni uqala kwenze njani? Bathandane ngokamoya. Imoya evumelana nayo. Angithi ayibona uma le moya ungalenzanga isiko layo lokuthi uyazise ngendlela yakhona uyawuchitha umendo manje. Angikhathali ungathini uyawuchitha umendo. Udinga ukuthi ushadise abantu abakuwena abakubhekile. Ubashadisa nalabo abantu ababhekele wamntwana umakoti wakho ukuthi nina imoya yini ixhumana. Lokho kufuna umuntu omthandazi. Yayizwa okuphiwa ukukhuleka futhi okwazi ukuqonda. Hayi futhi umuntu futhi nje oyivukani ozokuqonda imoya. Ngicela ukuyilungisa nalabo bonke. Ikhulume mba. Yabona bafowethu njengoba sikhona sabantu sineziphiwo ngokwehlukana kwethu.
kunento eshaya abantu abaningi abamakholwa mbanjwa ikakhulukazi abamaNazaretha. ya Ngizokubeka lokho ngoba yibona abantu abanenkinga kakhulu. Uthola ukuthi umuntu kuzoba khona inkinga nayo mbanjwa bese kufike mhlawumbe abantu bakubo ngeke ngabhekana mina nalento. Kufika umuntu kufika ugogo wakhe mbanjwa umyalela umthandazi oyisayoni mbanjwa ukuthi akamthathe ahambe ayomhlambulula emanzini. Yena uthi mina ngifuna ukufakwa uwena emanzini ngoba uyiNazaretha. Ngithi mina cha, awukhethi. Akusho ukuthi uma ufuna umthandazi ithongo lakho selikukhombisile wena kufanele ugoloze yakhe inkani. Uma abantu abadala bekuthuma bangakuthuma kumuntu ongakholwa into engasho lutho leyo uma uthunyiwe ngaphandle ke makuuthi wena uziyela ngokothando lwakho wena ayikho inkinga lapho. Kodwa makufika umyalezo usuka kubantu abadala bekukhombisa isayoni uyiNazaretha asikho isidingo sokuthi wena ufuna umuntu othanda wena othi uyiNazaretha. Ngeke usizakale uma wenza njalo. Bakhetha lo muntu ngoba esandleni sakhe babonile ukuthi kukhona usizo abalidingayo bona. Yabona bafowethu akufanele sikhohlisane ukuba yiNazaretha akusho ukuthi inkinga zakini khohla izona. ya Akusho ukuthi inkinga zakini zonke sezixazululekile ngokuthi wena usuyiNazaretha. Uma okhokho bakho bekwembethe kukhona into abayifunayo ngendlela yabo ufanele ukuthi uyenze. Lento ethindo babunhlanzi yemimoya abantu abaningi babuyile emendweni ngenxa yemimoya. Abantu abaningi ababathola abantwana ngenxa yemimoya izakwazi ihlelo okhalweni. Umuntu kwakufanele adle igobongo elithile. Umuntu kwakufanele ukuthi agane. Wena nsizwa kithi uganiwe umuntu wesifazane kodwa ngaso sonke isikhathi uhlale egoduke yakubo. Ile moya yakhe imdinga emuva ngoba iganisiwe. Kwesinye isikhathi ngisho indlu eqondene nayo kina yikho ngoba umuntu babunhlanzi uma eganile enemimoya bengifuna ukukhuluma kubalekile ezinsizweni ukuthi ziqonde ukuthi uma lo muntu lweseganile ekhaya akabe nendaba abantu indlu emele imndeni yakamakoti wakho kunjalo ukuze mebefika laba bamakoti wakho ngoba akusho sebezosala emuva ngoba phela wena wambulala ngala wamvusa ngala basazofika umntana wabo bakhona egazini lakhe eba nendlu yamakoti wakho noma kufika osibari bakho la ezofika khona bangene khona bahlala noma kufika osikwiza bakho bahlala noma naye ethi u14 namhlanje ngifuna ukulinda uthi awuyolala kule indlu yakini akha indlu egcekeni yakubukwa amakoti lo isesisekelo somsamo wala ekhaya sabantwana bakho nalomndeni wakho ngoba kukansela yona manje ubuhlobo lo kunjani babunhlanzi sesizophetha ngicela nje ukuyinyomfa kancane baba sesizophetha ayinyo yazi ngeke ngithi mangibuka isihlabelelo baba ngibuka ifoto baba lendlamhlathi kaMayekisa baba umletheni kaNomadina nazonke izizwe zithi mlethe umlamlankunzi engabe uyaziyeka zibulalana baba kukhona into engeke ngiyibone eyifake la ngathi mangiyibukisisa ngabona ubuhlalu akubona mhla ubona phela manje yini ebuye yenza ukuthi eNazaretha kuthiwa abantu akufanele bafake umhlalo bemoya abantu abadala mbanjwa bagilazelwana abantu mbanjwa lezi zinto mbanjwa ziyesithathe ngesinxele nabantu umuntu akajula kanalo ulwazi kahle ngendaba yobuhlalo busuka phi kufake la ubuhlalo asikwazi ukuthi thina njengoba sisesontweni sesingakhuluma kambi ngabo ngoba buyingxenye yesonto labaNazaretha kuthiwa babunhlanzi ubuhlalo obungafunakali obabantu abadala omnjani babantu abadala lobu mhlawumbe obuhlaza obugreen obubovu obumnyama yilobo bungafunakali ubuhlali mbanjwa ngafaka ubuhlali kodwa uthola ukuthi mina ngiyakholwa ngeqiniso abantu asingabahluleli mbanjwa ngezinto ezikubona ukugqoka umNazaretha akusho ukuthi uyakholwa ukukholwa kuyimfihlo yakho noNkulunkulu noshembe wakho baningi abantu abathi bayakholwa kodwa sibona akholwa thola ukuthi umuntu kholwa bese egcineni ke siyakhuluma ngoba egcineni asikwazi kwahlulela abantu indaba zobuhlali ubuhlali into engasho lutho thola ukuthi umuntu ushumayela ababunhlanzi ngohlanga alishayile yena kodwa umuntu ofake ubuhlalo babantu abadala uthola ukuthi lo muntu lo uyacindezela kodwa yena uthwele ukuthi uma ekhuluma phambi kwabantu izinto efangabe sayikhuze esontweni lezo mbanjwa indaba yokuthwala nanokuthi amadoda akazama ukuthi amadoda aba amadoda indoda ingabe indoda iphinde ibe eyinto
iyona efanga bese kunezinto ezibalile isinto efana sizikhuze ubona ukuthi zisiningiso phambi kwaShebe naphambi kwamathongo naphambi kwengilosi zebandla naphambi kwaNkulunkulu wethu ukuthi sizikhuze lezi efanga bese siyayikhuza sizikhuze sikhuza izinto obonayo lento esikhuluma ngazo asisizi ngalutho yabona yini babunhlanzi ungangibuza ukuthi yini lento ingihluphe kangaka ngibe nesibindi futhi sokuyikhuluma ukuthi lento okukhishwa kwabantu ubuhlalo angizwa kahle kudalwa yini uyabona ibalimazile abantu abaningi ya ngoba balimazile abantu abaningi ukuthi abakwazi ukuphumela ebalazweni basho ukuthi leyo nto ibalimazile ya omunye umjamu ukhipha ubuhlalo base uthola siyahayiza la ahlanye ubuhlalo beyabamba beyasibambe isigulo esithile kumuntu futhi ubuhlalo uzifakela unika amathonga kini ngikhuluma ngalaba mhlawumbe uthola umuntu unika ugobela faka ubuhlalo nje mina ngikhuluma ngobuhlalo omnikwa amathonga kini ukuthi umntana amcela usifala ubuhlalo nje ukuze sikwazi ukuxhumana nawe sicela ube nobuhlalo mshe uyayibona lo sengisho ukuthi asikwazi ukuthi sesothina ubuhlalo abudingakala kodwa abantu bakini bebe bevumile ngoba uShemba kehluleli umuntu mhlambe lento lekufanele ilungiswe ngoba abantu abaningi banemoya bobunhlanzi vele isonto lamathonga isonto lamadlozi banemoya abantu abaningi cha isonto laShembe nje vele isonto labantu abazolungisa izithunywa abazolungisa vele isonto lezithunywa abantu abaningi bakuphika ke lokho izithunywa futhi akaqondi hayi impela akayazi indaba inkolo yezithunywa inkolo yabantu abangasekho bazolungiselwa izinto ingakho sifthanda kakhulu namanje uqwashisa abantu ngoba ngizokuchazela umuntu omthola kaShembe uthola umuntu ogulayo isibhedlela sikamoya ingakho sithi noma ngabe uthatha inkosazana ifune embanje ukuthi la bizokwenzani yini lebizoyilungisa awumtholi lapho umuntu ophilayo lapho umsulwa wonke umuntu olapho unomthwalo wakhe awuthwele ayithunywe emndeni yakubo musu uthole ngoba usuganiwe uthola inkosazana shuthi yona imsulwa ayinankinga izokuvukela imoya lenkosazana lebi ithumela lo mntwana besimthuma umjazi osilungisela u1 no2 wena wamthatha wamenza umakoti mtshele ukuthi wena wawuthunywa ukuthi nokuthi mlekelele inkosazana yakho umakoti wakho nokuthi ngimbuzo omunye umbuzo bobunhlanzi babunhlanzi ake sithi nasi isangoma sithole isibonakaliso sokuthi wena usizo uzolithola lapha eNazaretha ngoba unenkinga akufanele nisiye kwaShembe sonikela ngesizathu sokuthi siyisangoma hayi ziyafika izangoma kusuke kuyishwalaso mehlanganene nalabo bantu nje abahlulela abantu akwazi kwahlulela abantu angiphinde ngibuze futhi omunye umbuzo yebo mama ngibuzele bona uma ke sifika mhlamba ake sithi sigqizile ngokubuhlala uhlale ifika mhlambe omunye uthola ukuthi ufakile imiyeko kufanele mhlambe azaqede yini akhipha imiyeko akhipha ubuhlalo bese kuyima eyakhona noma yini angithi makufika abantu bakini bethi siyele kaShembe mhlambe ake sithe nje siyele kaShembe uyosihlambulula khona mhlambe ngembuzi abazolinda ukuthi uzokhipha imiyeko bazokuthuma imiyeko uyifakile bayafika manje nangu umbuzo obalekile babunhlanzi ekufanele ngabe ngubuzile ya kungabe babunhlanzi umuntu oyisangoma ongavumelekile eNazaretha oyinazaretha besabe isangoma noma oyisangoma osuka ngaphandle cha manje bakhona abantu abamanazaretha manje abayizangoma into engamukelile kaShembe mina engayisho engingibone ukuthi ayinhle ilento ukuthi labantu abayizangoma noma labantu abasiza abantu mase bebasize legcekeni likaShembe ikona ke lokho mbanjo mina ngithi akumukelekile kodwa naye mbanjo mezo futhi aphinde naye khona nezinto nabo abazenzayo ukuthi mawufika esontweni ugqoka imiyeko yakho wafaka zonke into zakho zomngomo phela phinda nawe uhloniphe uhambisane nemithetho ngoba phela egcineni wembanje kaShembe kunemithetho enye into ebidale nabo uthola ukuthi manje uMakhosi unabantu abamlandela thina la asikholele ukuthi zazi njengoba ungumama nje ukuthi ungumama unkosikazi yabona umfazi umuzi yabona manje izinga lakho ligcina la nabo babe nephutha lokuthi umuntu athi ngoba uphethwe abantu bayamguqela lapha esigodlweni sakhe bese befuna nabo ukuthi uguqelwa la iphutha liba khona kunabo nabo bafanele bafike bathobele imithetho ngoba lapho iyodwa into ekhona uNkulunkulu okhona lapho uyedwa uShembe futhi umnikazi umNazaretha uyedwa soke khona uShembe uma bona bezohlonipha imithetho kaShembe singathi na ngoba sithi
bayizangoma bafuna cha nabo bafunde embali ukuzithoba nokuhlonipha umuntu ngcono aphakame esigodlweni sakhe ngoba lapha baye kubani ushembe kunjalo iyona into engibe ngibona ukuthi nabo babe nephutha omunye umbone nokuhamba kwakhe nokuphakama kwakhe ukuthi lona la ephakha kuyahlonishwa kakhulu manje ukuhlonipha nje nabo bazazi bawulungisa lento bayilungisela imindeni yabo namathongo abalungisa leyo nto emva kwaloko bahlonipha beguqa baguqa yabo hayi naye seyabubula kakhulu manje khona lapha abantu bazomxwaya yayibona lonto nemoya phela manje afanele ufunde nawo ukuyicontrol imoya control imoya kakhulu yabona vele umngoma unyanga ukugedla labo bantu vele abasonti labo bantu yabona abasonti vele labo bantu nabo uyabona isangoma sangempela yabona mina bonhlanhla labo bantu abasonti ogedla mina bakhona mina abangembethe ogedla bake baphakama kwesisikhathi bathi hey akiyiwa lapha esontweni ngingayi futhi uyabona manje kanjani ke uma uzothi ngempela uyinyanga ngempela uqotho bese uthi uyosonta no ngoba labo bantu labo abantu nje abangezwani neso sicacise manje awuyili kosonto lapha kunezinto phela yini kushembe ephathisa ushembe uyabona lapha uhamba nembuzi uyogeza lamagedla amadala ambethe wena iyona ke nekhwama izimbi iyona ke lento benza ukuthi ngibuze ukuthi uma usuka ngaphandle uyisangoma noma ugedla kungekona ukuthi uyasonta uqizile mhlawumbe ngalobo buhlali bakho kufanele ukhiphe yini mase usufika hayi bahlaze befika nabo enza lelo siko ozolenza kaShembe bese ubuye yakhuleka bahlala befika nami ngikhona ngibabona kuphela nabo manje ufunda ukuyithoba enze lo nto ayenza alalela imithetho alalela abashumayeli asehlise embanje alungise into azoyilungisa aqhubeke esigodlweni sakhe abacwasa manje hayi abacwasa babunhlanzi baba manje asibonge kakhulu mna wethu udle amaningi esakeni sethemba ukuthi nombukelo wempunga yesintu lenkulumo besiyikhuluma uzofunda kuyona ngoba khona abantu babunhlanzi kwesinye isikhathi makukhulunywa izinto ezingahambisani nabo bangafuni ukufunda kulezo zinto kodwa bafuna ukuxeka kakhulukazi indaba yokuhlalo mina kakhulu manje babantu abadala mina manje ngiyibona nje mina ukuthi abantu abadala bakazi bashutha yobuhlalo ngoba madava akhona esontweni kuningi mina ngafaka impela futhi umnazana athi ngawenza ube uqoqsi ngalolu kuningi okukhona esontweni angawenza ube uqoqsi ngalolu langalela okukhona la ngala esontweni cha mina ngikusho nje kakhulu bengifisa ukuphawula insizwa nje bathi ziganwa nje uvala umhlangano abake bafuna umakoti babo ukuthi imoya bayilungisile yini njoba sithandwa sami usula yini kanhle imindeni ekinekuthumile kaShembe ukuze bangabe nenkinga ukuthi bagcine bangabathola abantwana nezinto ekhaya kuhlaleke kahle noma umlekelele umakoti wakho nje usumthathile nje ukuthi ake ngilekelele emsamakweni kwakushode iphi lapha silungise la lokho kwakuthunywa kaShembe siyabonga kakhulu babunhlanzi ngelilanga ngokungifisa mfethu ukuthi sibuye sizokhuluma siqwashise odadewethu siqwashise izingane zethu ezamakhosazana ukuthi kusasa njengoba zikwazi ukuzilondoloza zazigcina uma seziyabogana noma umuntu esenentshisekelo yokugana ubalekile ukuthi ekhaya acele kubazali abamzalayo bamcelele ethongweni ukuthi likwazi ukumnika umuntu ekuyena yena lingamniki umuntu onobucwebe nobukhazikhazi umuntu hayi manje basiphinde futhi siqwashise manje ukuthi omama abalole izingane bayifundisa ukupheka hayi ingane ithi uyoshada lapho kodwa lengifuna ukuyakhona kakhulu unhlanzi ukuthi bacelelwe emsamo ukuthi amathongo abo kube yibona abakhethela abantu abafanele ungathi uyagana uyinkosazana uganela ukuthi izisu zakho zochitheka kuphakama umyeni wakho ngoba lezi zinto babunhlanzi kubalekile ukuthi sizikhuluma kunezingane babunhlanzi ezincane ezisadidwa izinto ezibukhazikhazi kanti wena uyoba umhlabelo laphana phambili uyabona lona kanti wena uyoba umhlabelo laphana phambili bonke abantwana enizobathola bazochitheka bonke uyabona kubalekile ukuthi babunhlanzi izingane ziqonde ukuthi kunabantu abacebile hayi ngoba kunabantu abaqashile esontweni nakhona esontweni umnyama umuntu unenhloso zakhe emethatha inkosazana ngayithathela uyovusa umuzi uyithathela uyogila imkhulu nayo ke lo nto ufuna sikhulume mbasihlonile na amakhosazana umuntu akumazi umuntu akathi noma sekulobola umuntu umfuna umuntu ukuthi ukujabulela ukuthi umuntu uhamba ngemoto so
unemali awumazi nawe insizwa Nhlayisuthi awuyazi inkosazana kunjalo ngoba na amakhosazana anezinto zawo ngoba nazi insizwa iyayikhetha inkosazana kanti bahlangane phezulu nje ngiyamagaya esihlahla angasafuni umuntu ukuthi ayazi kahle kanti lezi ayolobola khona uzolobola endaweni engeyona uyabona lo awutholanga ithuba lokumfunda lo muntu ukuthi kodwa kumsamo nawo yini isisekelo sakhe siqondile yini wona ulala nathi uyawenza nje uyabona ukuthandaza ngoba uzofika ngiba nomuzo ongathandazwa awucabanga ngiyalala kumane kulala ekuvunda hayi sithandaza ngesabatha nayo ke indaba ngoba muhle hayi sobona ngesabatha sithandwa saba ukhona ushebe sothandaza yayibona lo abantu abazana embanje umuntu umfune egcineni uzungabi nenki kodwa ke mbanje okukhulu nabo amakhosazana awafunde phela ukupheka hayi ukuthi udlisa indoda ama-fried ngoba phela manje omakoti banamhlanje abapheki manje omama bafundise omakoti ukupheka ayikho into emnandi njengokuphela umuntu oyisithanda sakho unkosikazi wakho endlini ababafundise omama bafundise izintombi ziseyincane ukupheka ukuze kube mnandi la zoganela khona kumnandi ukuphekela umuntu omakoti wakho ngolo nto manje iyenza ukuthi ekhaya kube mnandi kufudumala masuphuma nje emsebenzi ujaha ukudla kwamama yabo abaqeqeshe omama yabo bathi bephinde futhi babheke ukuthi lo muntu omgana njengoba usho mbanjwa njengoba benezinto ezindaka nje uzithola kanjani ngoba abantu banemikhuba eminingi fanele wazi ningi imikhuba baqasha yazi mama ngomuntu ogana indodakazi yakho ogana indodakazi yakho ukuthi umuntu okanjani ungavele nje ungaboni imali hayi kanti naye imikhuba ngayo izilwane ngoba izinto zezilwane abantu baqasha ngoshembe hayi baqasha ngoshembe asazi kodwa ke siyakhona le kahlukana ndlela ukuhlakanipha kwasemhlabeni ngalezulwini nakho kuhlakanipha ungayihlakanipha nje babunhlanzi ba abantu babunhlanzi sesiphetha bayazi ukuthi babunhlanzi unemikhiqizo elekelela kakhulu kule namba lezo lokuzibona zakho babunhlanzi ningakwazi ukumthinta nithola imikhiqizo eyahlukene mhlambe nje sesiphetha babunhlanzi ngabakhumbuzana abantu ukhephezulu ukuthi imikhiqizo khona manje washo khona segceke sezitha esenhlanhla esemoya zikhona iwasho nje zonke abafisa ukuthi abanenkinga ehlukahlukene bayakwazi ukuthi bayithole ngamanani ahlukahlukene siyakhuluma okucingweni ngoba inamba yami nayo ikhona ziyathola liwasho kuya nokuthi unayiphi inkinga bese muhlala kude siyakuphosela museduze siyakudilivela zikhona ziyathola asibonge kakhulu-ke nakwembukelo empunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu babunhlanzi yabona le mbhobho le esiyisebenzisayo ke ezingeni khona insizwa yathi ke ngingayidaluli kodwa ngizodalula isibongo yakomapholoba elephesheya kwezilwane yasithengela le mbhobho ebizayo eqopheleni eliphezulu yasithengela yasithengela ubunhlanzi ama-battery yasithengela i-memory card engagcwali ingako nje sikhuluma kanje engisho ukuthi babunhlanzi nawe umbukelo wempunga yesintu ungasithengela amathuluzi obonayo ama-battery kakhulu ngoba ama-battery wona ahluphayo sithengele ama-battery usithengele lezo zinto nalezo obonayo ukuthi zingasithuthukisa siyimpunga yesintu le mbhobho ngeke ngiyibone ko-Real TV1 hayi ngempela ngibona ukuthi nayi Real TV1 2026 sigijima lawo ngiqale nje ukubona ku-Real TV1 nokukhuluma ngawo mina hayi kuziba kakhulu sizima ngawo ubunhlanzi ngiki-Real TV1 kodwa manje ngiyathemba ukuthi iyabona ukuthi nami ngigijima ngokuhlukana yaphila i-channel enkulu sithe ukuthuthuka kancane izinga sesithe kulithi nemfundiso-ke babunhlanzi engathi nazo abantu singabaphakathi hayi vele manje mbanja ngoba nathi ngalesikhathi siyakhula nathi nemfundiso zethu zizoba zinhle futhi naphambi kwabantu nawo ushemba ngenelele la sikhulume khona kamba asilungisele ushembe futhi uyohlala ngasonke isikhathi ngoba inhlelo zakhe lezo asibonge kakhulu-ke mbukelo wempunga yesintu siyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga Hayi wethongo lami